Yephi indoda rich eza kuthatha wena kunye nabantwana bakho ababini ababi? Umuntu esifazane noma engane embili mawufuna ukumenza unkosikazi still uyawakhipha amalobolo. Bomama ba strong phandle abangavumi ukuba izigqila zothando. Umntana abantu wayengene ngenhliziyo enhle wazalela isilima sendoda sokumele manje umntana abantu abe stuck ngokuthi uzalela isilima sendoda abe stuck lesilima sendoda. Kwesinye isikhathi empilweni kuyadinga ukuthi omunye umuntu umenzele iqiniso. Yabona mase ngize ngasho ukuthi ngiyathanda ngizokwenza sure ukuthi futhi uyakubona lokho ukuthi ngiyakuthanda futhi ngizokulwela lokho. Listen properly. Uma ungenayo umntwana ungashadile kodwa ulala awunalo ilungelo lokujaja abathola abantwana bengashadile ngoba nobabili nenza izenzo ezifanayo. Kuyenzeka into izondela ukuthi wena wayezama yakhula. Khona amantombazana anebhathi uthi uyajola avela ajole nensha. Abanye omama bahlangana lamadoda angazazi ukuthi afuna nempilo umntana abantu angeke bekezelela amanyala. Umuntu uyahlonishwa noma ebukeka edelelekile umuntu uyahlonishwa. Imbokodo iyohlezi balekile. Mina ngiqala nqa ukubona umuntu okhuluma iqiniso kangaka. Ngiyanzama nansi video. Postani ko WhatsApp status baby. Ivale mfana.